akuse oTuran lapha. Hayibo. Unganginika kanjani 200 kubeni kuvela imali eyiphepha? Lethe yonke lo mali la. Mana kwendoda. Noma bekuthiwa ke usuya ngibamba inkunzi kahle kahle yini awuceli ngani? Ho. Kwacela ukubamba inkunzi. Into bakho isilinyana. Ungibamba kanjani inkunzi ngeweekend? Hayibo. Ukubamba inkunzi nama weekend kuhlangana kanjani? Angani lento iyazisho nje i-weekend. Nani phela lokho enihlale ningasibambi inkunzi I'm sure isonto lonke ububamba inkunzi. Asike isidingo sokuthi ungangibamba inkunzi manje. Not. Lento isimple. Ifana nokuthi uyasebenza ngithi uyabona kufanele uphumule. Oh yeah well. Ngisebenzi konje. No. Ngisho ukuvuka mina ekseni uye kwamlo. Angithi yabo. Uyabona manje ubamba mina inkunzi manje ayikho into osongayikhafu. Yini wena ungasalisa uqale next week ngomsombuluko njengabo bonke abasebenzi. Oh yeah, kushuthi ngisebenza overtime. Damn. Kodwa ke ngoba bese ngitshela vele ngiyakubamba inkunzi. Angivele ngubambe. Lento ifana nani ifana ukuthi ngivukile ngaye emsebenzini, ngafike ngaclockina. So ke hayi ngizothatha ngokuthi emsebenzini kutelekiwe shuthi day off yami lena. Ngicela ukuhamba. Angithi uyabona ke ngiyacela. Kodwa nje before ngihambe bengicela ukubuza la. Noma ngakuthiwa bengicela ke. Bengizokubamba kanjani inkunzi uphethe lesikali? Niyabona kodwa ukuthi inkunzi nisibambisa kabuhlungu kanjani? Mina nje ngiyibonayo uyicela nje umshikiza nje kuphela. Angithi uyabona. Wena lo mina nguzulu omnyama ondlela zimhlophe zakhanya imnyama ngasifuza isundu waphetha yamuza intu ngisikhulunga mfuzi inkulu ngiyakutshela ngimfunga ukhulu omibo emsikani masosha media divan lengome yakasulu ngifunga inkosi udingani ngikwethu uphesombob phela mina ngutabangani angisiloke mfana ivaka masifika thina soncaka sishiye ekhemini umkhaka uselimele ufuna uhlala phela ngumzulu manje uvele bathatha umshiza nje impela ngathi beyimisele ngokuthela lo msheza. Kanti uthoke. Mina bengifuna sisheshe endleleni ngase ngithi angitshatho ngokwami. Ungaze ngikhohlwe intro. Shanks. Usibali wami lo, uSjodo. Sjodo. Umzala wami lo, uShanks. Ngicela nje sithi kancane madelisi. Oh. Cha mina bengithi uyadlala ukuthi kuzosipare lana. Beyithi mina kuze umuntu omndeni. Hawu. Ehene phela umuntu omndeni. Angithi wakhokha lapha ekhaya wenza nazo zonke nje izinto zezizulu. Bathi still akubukeki mina sengihlala nosibali. Futhi phela manje kuyafana ukuthi uthi nina sengicuphise mina la ekhaya. Nawe sizohlala sonke sebentento sebeyifamily. Shanks. Akuyena usibali wakho lo. Usibali wami. Kanjani manje? Usibali wami ngodadewethu. Kodwa lokho akusebenzi uma sesilana. Njengoba silana nje, siqhamuke insuze sonke. Kufanele sibe into eyodwa. Hayi, namanje angivumi. Uyabona nje nalento ukuthi wena umbiza ngosibasho, lento ithazoduma yonke indawo lo bese ngathi manje mina ngidipite nosibara endleni. Cha phela yena vele usibali. Kodwa ke singambiza ngegama lakhe. Angicabanga ukuthi ngaba nenkinga nalokho. Oh hayi, uyakhuluma ke manje. Hayi. UShanks la bebona ukuthi nginishiye kancane nithi ukujwayelana. Kodwa ke ngaphambi kokuthi ngihambe bekhona bengifisa ukukuveza. Hayibo. Sjodo, usakhona? Sibali. Hayi, cha, uyazi uma usulana ungakhululeka ungibize ngoma kaDelisa. No, ngisho wena ukuthi ungibize ngosibali ungangibizi ngositshodo.
Uyabona nayo into ehlezi ishiwo. Osibali banenkani. Wena futhi usumbiza ngosibali. Manini uqonda ukuthini? Benikhuluma ngami ngale. Hayi, kanjani manje? Lalelani bafethu. Uyabona njengoba sila. Sonke size ngento eyodwa. Amathuba omsebenzi. Futhi sonke sisuke eNtsuzi. Lokho okusho ukuthi sesiyafana nokuthi siyifamily yaseNtsuzi. Ngalokho ke ngisho ukuthi kumele sithandane. Sithandane. Hayi, uyabona ke isivele yaphuma kabike lento. Angisho kanjalo. Ngisho ukuthi kumele sibambane sibe into eyodwa, sibamsane. Hey, besengithukile. Hayi nampela besingithusileke lokuthandana. Yazi, ngathuka ngasola ngisho imbobo yokucasha. Umgodi Shanks. No, wangithi phela umkhulu wethu thina umkhulu umgodi. So manje siyahloniphisa. Nithule njani isho ukuthi ningani zamkhulu umgodi? Hayi, I guess kumele ngishiye ngempela. So, unamapha ama-skills? Mina. Awu, ngiyashaya nje mina. Ushiza nje ngithele ndodini. No, mfethu ngisho mina ama-skills okusebenza ukuthi ugood kephi. Hayi. Mina ngathi umuntu nje othanda ukuyisizela abantu yabona. Nakho ukushaya. Yona into engiyaziyo. Indoda igude kephi? Ama-skills. Hayi mina-ke ngigude nje ekwazi ukulahla ubuthongo. Kahle kahle mina ubuthongo nje anginabo inhlobo sidalo. Shuthu i-security. No, ngisho ubuthongo. No, hayi kanjalo. Oje nazi ukuthi ama-security kuphela asebenza ebusuku. No, yabo mina. Ngisho mhlawumbe ngisebenza call center sajeza khona ebusuku noma mhlawumbe ngisebenza emkhiqizweni ebusuku. Mina ngigude lapho ukuthi hayi ngeke ngilale nje enhlobo. Hey, bekuthi mhlawumbe uzophela ukulahla ubuthongo ngisho ukuba i-security yabo. Bekuzovele kube lula besosebenza ndawonye. Ukuthi wena ugada lethi mina ngilele makhona ufuna ukushawa nje bese uvusa mina ngizomfaka umshiza ngithi uyabona. Ngathi kusazoba mnandi ke manje. Phela vele kuyadliwa lensuku hawu. Sodi. Koze kwamnandi ensuze. Koze kwamnandi ensuze. Hayi, ozoqeda aqala ukuzolekelela abanye. Hayi-ke, sengiqedile ke mina. Kwaze kwamnandi ensuzi. Awe, sahlala mnandi ensuze. Awe, sahlala mnandi ensuze.